Esike kumbe engasiki. Esike kumbe engasiki. Esike kumbe engasiki. Nangu udoda ekhuluma Mandlela. Nangu udoda ekhuluma Mandlela. Uthi lapana 120. Uthi alisikwe ngokaphi kona ngapha 240 rand. Okaphi ngaphi? Nangene ekhuluma lapana Mandlela. Nangene ekhuluma Mandlela uthi nge200 kwenzakaleni. Uthini nge200? Uthini nge200? Bathi ngemalini Mandlela? 200 okaphi. Uthi 200 ngokaphi? Ingaphi? Mandlela ingaphi okaphi? Okaphi ngaphi batala? Okaphi ngaphi sileyo la? Hayi sizakwenza njani? Senze njani manje la? Besike. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kungona siku suzuphula. Asizwa. Suzuphula sondela. Isiki cake. Bathi Mandlela. Ngehloka. Bathi ngehloka. Tela lo. Bathi ngehloka. Manini ngibike. Ngehloka. Manini phela ngibike kuqala. Ibika Mandlela. Mtala lo. Ibika Mandlela. Abantu laba bahlupha. Ibika Mandlela. Bathi bafuna ukusika ngehloka. Ibika Mandlela. Ungamangali mtala usugafile emlonyeni. Ibika Mandlela. Likheke mtala wami. Ibika Mandlela. Yinto zesilungu ongazaziyo. Ibika Mandlela. Ngiyabinga gehla la. Ibika Mandlela. Asikani madoda. Hayi.